Ngophathe isingo number for lapho isiBrown. Sibrown. Sharp isiBrown. Oye mapro abanja phezulu. Awulayisi phela lokho abafusi. Mina awulayisi phela lokho. Bathinko. Hayi bafuna ungeke. Akuba. No wena phuma kumina. Lalela, Phuma kumina. Wena phuma kumina. Angizele wena. Ngizoma taxi. Ngizoma taxi. Wabe phela futhi. Lalela ngeke. Ngeke ngathi. Angizwa ukudodwe. Leto lokuyenza mfethu ufuna umngamo lapha bathini ndoda leyo. Wawufuna lapha ithi icheri yami mfethu. Yini phela. Nkosikazi wami umoya ngazami lo yala yesa. Angazani ukwezofonelwa nguwe. Ngifoneleni. Anginayo inamba mngaka ngitsho wazi lo. Angazi ngamfonela mina. Ngifoneleni ngakho. Hayi ngeke ukhuluma nawe. Yabo, uzenza umngane nami sonke lesikhathi uthatha umngane nami ujika wasilimi. Hayi uyena ubra wami wena wamasiya uyena umjida wami wena uyena umjida wami wena. Tshela mina wena. Wona uzenza wenzayo wena. Yabo kufanele impilo ngicabanga necheri yami lapha because uyavuya please uyafona manje uyafona ukaza ngiboni wonke lo dodo wenzayo. Uzenza umngane wami forsake uyena umngane wami. Awuyena umngane wami. Usumoya sami. Akhohlwa butunge. Amasimba wenza yeso. Awukanti enjaba mfethu. Yini ngoba ngiyaphethu. Khuluma nawe. Wena inkinga nami. Wena walwa nami. Unenkinga nami. Wena walwa nami. Unenkinga nami. Wena walwa nami. Lento enza amabomu vela ngithi. Wena walwa nami. Ngenza amabomu lenzani? Ngibuza ukuthi walwa nami pho.